woza nendlebe ngize nendaba. Allegedly uyazi nganza kwethu mina ngiyabonga ukuthi angifundile. Yazi inebe engenza ngibonga ukuthi angifundile. Ingoba vele angiunderstand. Ene kulokhu ke angifuni kwakhona ukunderstand lokho. Yabo angifuni umuntu ozongiunderstandisa mina. Hayi angimfuni bafuthu. Hayi ngiyabonga guys. Ngiyabonga ukuthi angifundile. Because uyabona with me educated as I am, listening to uJoel Mpapatisi lapho ngiyazi ukuthi nina understand ngithi nifundile. Mina ngafundile. Listening to him I'm like, "Hi. No. This is not it." Kuqeda ukudlala ivideo whereby kuthiwa uMalema uthi. Asikhonjani sokuthi mina ngokwami ngocabanga kwami ngithi umuntu mayengena lapho uzothi no, this is an old video. Anyway, nothing like this happened. In South Africa, ku stable nje ku right. The only issue now is because of the policies that have been passed lately that are being contested in parliament. You know, ukuthi kukhulunywa ngendaba zomhlaba nani. But nothing like that has happened so far. I would expect ukuthi uzokhuluma kanjalo. Uyabona? Hayi lento akayikhulumile. Hayi angi-expectanga mina le nto. Ngithi uzokhuluma because ku-agriculture ukuthi hayi eSouth Africa sinama-farmers amhlophe awu-300 and then sinama-farmers amnyama awu-20. Yabo even kwaleyo equation ayibalance. So which is why kuze kube nemithetho engathi iya-amendwa so that izokwazi ukuthi lezi zinto lezi zibalance. Uyabo? But nothing like that is happening and we are still busy with it. Ay Joel Mpapatisi wavela wathi nje bona bangene lapha ku GNU ukuthi bezovimba iMK neEFF. iEFF yona lengasifuni. iEFF yona yathi thina su enemy number 1. Bazovimba yona nathi. Yabo? Into abayingenele lapha ya. Hayibo. So kahle kuya yonke into abengayisho phela. Yiyo nje phela into abengayisho leyo. Hayi kwahleni nganza kwethu. Mina ngiright nga-understand shame. Futhi nje makuqhubeka kanje sengibone kahle ukuthi nina eSouth Africa nizosana nama-province awu-6. Anibafuni Western Cape. Sizoyithathela iMpumalanga yethu, siyithathela iKZN yethu, nisaleke nalama-province enu awu-6. Futhi makwenzekile neGauteng soyithatha. Sengiyasho nje. Uyabo? Because ngempela ngeke phela. Nina niya-understand yonke le. Ayi thina si-understand thina. Thina nje lento le uyabona masibona abantu abanjengoTraore. Sibona into ekumele ngabe yenzeke eSouth Africa. Yabo? You know don't understand ukuthi hayi lento eyenzeka lapha elokhuzaneni eBurkina Faso hayi akumele ngabe yenzeka le nto leya i-wrong. Thina sibona kuyinto eright ke leya esifisa yenzeke nala eSouth Africa. Yabo? That's why uma ngabe siyaxakeka ngempela hayi. Nosixolela abafethu thina sicela ukuyithathela iKZN yethu neMpumalanga yethu nathi siphume kanje. Yabo? Siyofana neSwaziland neLesotho. Yabo? Uma kwenzekile mhlambe sobuya futhi siZolanda neGauteng. Vela yike into enzoyenza ngoba nakho uncethezile. Futhi vele nabancethezi. Mase sithiwa ningakhuluma nje makusakhuluma. Mase kuthiwa sesiyayithatha ngempela. Ayikho futhi into enzoyenza.